lihlombe elikhulu egameni lenkosi. Thank you, Jesus. Angalizwi ihlombe laseGoli, ngicela shayela uNkulunkulu izandla. Alilingani naleli besinalo Friday, ngicela shayela uNkulunkulu izandla. Oh, hallelujah. Jesus. Hayibo ake shayi kakhulu izandla sishayela uNkulunkulu. Jesus, Jesus. Oh, hallelujah. Ake siphinde sikhwabe ihlombe elikhulu sikhwabele uYesu. Jesus. Hallelujah. Amen. Siyabingelela abazalwane egameni lenkosi. Emva kwemini siyabingelela bonke obaba, sibingelela bonke omama, sibingelela bonke obhuti, bonke osisi abantu abasha egameni lenkosi. Siyabingelela our praise and worship team. Siyabingelela uKibone Sibethu, sound engineer bethu, team ethu ya protocol ama ushers wethu, imedia team. Ngiyacela abazalwane shayela uNkulunkulu ihlombe. Ngokukhethekile siyabingelela bonke abefundisi nabomama imfundisi egameni lenkosi, ngicela sibashayele izandla kakhulu. Amen. Praise the Lord. Ngicela nje ubingelela abantu ababili abathathu ukuthi sawubona makhelwane. Ubukephi Friday? Asikubonanga Friday ebusuku. Make asikubonanga Friday ebusuku. Uthi ubekephi umakhelwane? Mbuze on a very serious note. Mbuzo yimo mbuzayo akuwena. Nedu ngoba useduze kwakho ngicela mina ungibuzela. Uthi make where were you on Friday? Uthi beka kuphi? Bengekho. Bekhona. Ake nibashayele izandla bonke bebakhona. Akho. Mfowethu mshaleni izandla usibambele kahle uhlelo. Hayi suka nje last down. Hayi Eagle Mountain ngalapho uNkulunkulu wangibusisa. Yabo MC. Hayi lapho ke hayi. Ungihamba kushona langa. Ngikwenzile for many years nge-MC, so there's no way ukuthi ngingaswela u-MC mina. Hayi. Uyangipha nje ukuthi labantu abahlabelela ngaba ngumhlolo. Ngisho ngabantu abahlabelelayo ngaba umhlolo angeke kwenzeke. Akuthinte umakhelwane umbambe ngesandla umbuzo ukuthi makhe kodwa uyizwile lento yangolwesihlanu. Hayi. Ubeka ngekho mhlawumbe. Awumtshela ukuthi Friday la lento yokulova iyekeleni Nkosi yami bakithi, iyekeni lento yokulova. Phuma makhelwane, asekho isikhathi sokulala manje. Basho yolala wena. Kulesikhathi manje amadimoni abhoke ahlasele kanje wena uyalala. Sifuna ibusiso kangaka thina ngoba izulu singaze sibuyele ekhaya ezulwini singatholanga ibusiso athi uJesu ake nibuke avula istoreroom sithi hawu Nkosi sicele ukuthi athi uJesu sesishayile isikhathi angeke ngisanibuyisele emuva kodwa kube nathandaza lezi zinto zonke benoyithola. Cela nishayele uNkulunkulu izandla. Hallelujah. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise. Mfundisi angazi nganicela nini mfundisi umsibi ninomama. Lokhu ngiyayimakha iregister futhi angifuni ukunibuza ngasese. Nginibuza nje phambi kwabazalwane. Ngilokhu ngiyayimakha iregister mfundisi. Lokhu ngiyamakha nje ukuthi le viki babengekho kunale viki babengekho nale. Ngibagcine ngephasi ngisho nje ngababombi phambi kwabazalwane lokumakha iregister nje. Senizongitshela ke nina ngasese mina kufanele nginibuze phambi kwabazalwane ngenzela ukuthi nifile guilty. Ya ukuthi impostoli masa siyenza ngababo ufuna nifile guilty bo hayi bo bazalwane. Siyakhonza bazalwane. Sikhonza on a very serious note futhi la siyakhona ngizoba strict kakhulu ke la siyakhona. Amen. Ya indaba yokuba kwagogo
le asikwa gogo sibandleni sokhonza uNkulunkulu ngempela. Amen. Ngoba siyosebenza ngicela nimshayele izandla uThixo. Uyinkosi Yesu lo uphakeme kakhulu ngizolibonga elakho uyinkosi uyinkosi Yesu phakemeka uNkulunkulu wethu oyingcwele, sibongile dwala lethu, sibongile dwala laphakade, sibongile mdala wezinsuku, sibongile Alpha, sibongile Omega, sibongile ndoda yamandla, sibongile uNkulunkulu ophilileyo, sibongile sonini nanini, sibongile ngqongqoshe omkhulu, sibongile Jehova Sibawoth, sibongile wena ngomdala wezinsuku, Baba wethu oyingcwele egameni likaJesu, akuthatha indawo yakho nangalesi sikhathi, sibonakalise uNkulunkulu ngegama likaJesu, ngegama elinamandla, ngegama Baba eliphilileyo. Father, in the name of Jesus, we give you glory, we give you honor. Thou art worthy to be praised. We worship you, Master. We worship you, wonderful Counselor. Master, we honor you. Have your way even this afternoon. In the mighty name of Jesus, take control, take charge. In Jesus' name. Siyabonga uNkulunkulu wethu
ngegama lenkosi uJesu Kristu phakeme. Siyabonga uNkulunkulu namandla ke simshaya izandla kakhulu uNkulunkulu egameni lenkosi. Thank you, Jesus. Hallelujah. Siphinde futhi simqhobele isandla esikhulu umoya ingcwele okhona phakathi kwethu. Singahlala phansi bazalwane egameni lenkosi. Without wasting any time ngiyacela nje ukubona izandla zabantu abaqala ukufika phakathi kwethu. Abasivakashela mhlawumbe bathi nje ngiyaqala ukufika la ekhaya. Kodwa nje soloko ngifikile ngizwe la nje ngisekhaya. Ngibusisekile ngendlela emangalisayo ngicela nje uphakamisa izandla. Uphakamisa isandla sakho sifuna ukuwamukela. Hawu iyayinhle lento ubukake. Angithi niyambona ke, angisho nambona kuNkulunkulu. Angithi niyayibona inkosi babi hayibo. Nina niseduze kwabo babi niyawazi umkhuba la ekhaya nje babingeleleni. Nibanikeza uthando egameni lenkosi. Awuthi ukuchecka lapha bhiki especially ngapha mfowethu egameni lenkosi. Siyabonga kakhulu bazalwane nina nonke enisivakashele. uNkulunkulu anibusise. Mina ngiyamkholwa uNkulunkulu ukuthi ukuza kwenu nizohlanganyela nathi sikhona isibusiso eniyophuma naso seniphindele emumva emakhaya. Ake nibashaya izandla kakhulu bangcwele. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane siphezulu komkhankaso omkhulu. Ngizoloku likhuthazele njalo nje ibandla. Ngicela siyimisele bazalwane seqalile iproject kuyasetshenzwa. Bebangithumela nje ithombe kuyabhidlizwa kuyasetshenzwa ngempela. Futhi asibuyele emuva siyaphambili ayibonga inkosi. So ngifuna ukuthi ibandla lonke lisithathe lesibusiso kube lona lowo athi nje makulesibusiso ngiyasithatha. Unikele noba ngabe yini onganikela ngayo kodwa kakhulu khulu inkosi yami bantu benkosi sidinga leyo kuthenga. Mase kufanele uthenga izinto sizontshela ukuthi thenga nezi kodwa manje besicela leyo kuthenga inkosi yami ngoba ithini esaziyo ukuthi yini esifuna ukuyithenga nokuthi mhlambe singayithola phi futhi la singayithola khona reasonably. So siyacela ke abazalwane ukuthi ke bayithwale le project yabona la kiwa khona ngiyayisaba into ezoba lapha muhle uNkulunkulu bazalwane ngicela nimshayele isihlompe nimshayele izandla. Amen. Phakathi kwethu kusamba report leke abefundisi bebahambile izolo bayele kuboka Thabethe kwaNongoma. Basebenze kahle bafika nje manje ekseni ngabo past 4 mabangitshele bafika ngabo past 4 ekseni kodwa bahambe kahle sibakhulekisile sathi abayi bayosimela egameni lenkosi uJesu bayomela igili bayileke bazalwane basebenze kahle gcwele iyonekele emakhaya mase kumele babuye bahambe iyone zathi lutho faka inkonzo kwafakwa inkonzo manje ngiyabona ukuthi soon zobe sivula iEagle Mountain kwaNongoma. Awu ubuya kwaNongoma. Oh ngiyakuzwa masoshaya uyeso ongaka. Oh yes. Sizoyivula iya sizokuthumela ekhaya sisi. Uyobambisana nomfundisi lapha ozobe lapha kwaNongoma. Kuba at least wena usuyayazi indlela ukuthi sisebenza kanjani egameni lenkosi bazalwane. Mshaleni izandla uThixo. Hayi ngakubona uyashisa ngakubona eThekwini hayi uyashisa mzalwane. Awubuza umzalwane uyoshisa nini kodwa wena mzalwane. Amen. Hey bazalwane sibe nenkonzo Friday. Futhi ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ngenkonzo ya Friday. Ngangilokhu ngithi ngifuna ukuthicha ngazi the subject ngihlehlise kangaki. Ngifuna ukufundisa ngezinto ezibizwa ukuthi ama soul ties. Kanti umpostoli uzofike ehambe phezukwazo. Futhi ngicabanga ukuthi kuzwakala okunye kahle uma ngabe kukhulunywa umuntu ozihambelayo. Sometimes abantu ngeke ubazi ukuthi yiphi abayifunayo. Sometimes izinto bazikhulunywa yithi baba offended. Masikhulunywa umuntu ohambayo nakhona futhi baba offended but hayi kungcono yazi ukuthi manje yakhulunywa ubaba. Bazalwane uNkulunkulu mayekhulumile sibofunda ukwamukela nje.
singabuki ukuthi kukhulume bani, samukele futhi sibe nawo umoya wokukhuzeka nokufundiseka. Amen. Because akusuhlaza abantu. Ivangeli is not to ashamed people. Ivangeli akusukugubhulula izinto zabantu. Kepha ivangeli ukulungisa izimpilo zabantu. Amen. Nikhona bazalwane? So uma ngabe uNkulunkulu ekhuluma kuba khona izinto azambulayo, kunomoya engifuna ukukhuza eEagle Mountain. Lo moya ngifuna ukukhuza on a very serious note. Lento ukuthi abashumayela uma ngabe beshumayela kukhulunywa mhlambe ngento ethile, kube khona that group yabantu ekhuzu amen ohamba phezulu le, uma ngabe ijika ibuka ngakubo, uyeke loyo moya, ngoba la akekho noyedwa umuntu ongcwele la. Mina ngifuna udlala ngabo. No one is perfect. So uma ngabe intshumayelo kubusisa ayikubusise musu ukushaya ihlombe uzume ngeenyawo uzuthi batshele imfundisi. Nawo nezakho nje. Ubuyaphi vele lo moya? Abanye laba bashaya ihlombe elikhuza phezulu lapha beshayela ugiyo. Kanti abamazi umfokakhe ukuthi uphethe. Wafika washumayela izwi, angizange sababona ukuthi baphele laphi mina. Ngoba lokugiya ngento noma ngeweakness yomunye umuntu, ube nawe unawo awakhe ama weakness, ubuwula lobo. Wena makukhuzwa isono esithile ebandleni, wena ngoba usenzi uqhumisa uamen ohamba phezulu, kodwa zibe zikhona izinto ozenzayo. Ngenzeka wena ujoli kodwa uyahleba. Ngenzeka wena futhi awuhlebi awujoli kodwa uhamba abantu. Ngumzalwane leso sikhathi. So no one is perfect. Tshela makhelwane, no one is safe here makhe. No one is safe here. Ngoba kukhona ukuthi phela wena ujoli kodwa uhlala ngamagama abantu liphuma lizo liyoshona. Ukhona futhi ukuthi wena mhlamba ukwenzi lokho kodwa ubahamba abantu. Masingaya kakho nje kuneshumpa. No one is safe here. So ibandla elikhulile uma ngabe umoya ekhuza into ethile, ngisho kuthiwa uyenziwe nithatha uyibukise ngakubo. Lento ukuthi mangishonyela bese ivesi lithatha libukisa kwabanye abantu iwrong. Uyekeleni nomkhuba ukho right. Yawukhuza nje, ngukhuza futhi kuwo wonke ama branch. Makushonyela ingceko zikaNkulunkulu lena sivumeni uamen ngoba vele simvuma, hayi ngoba sithi batshele. Phela mawuthola abafundisi abangaka lokhuzi kahle nabo ningaze nilahlekisele umfundisi ngemessage. There's one thing engithanda ngobaba uMpungosi. Ubaba uViva Mpungose very sensitive kakhulu yababa. Uma ngabe eteacher ngesubject efundisa noma eshubela ngasomething, uyakubuka mawuzokhuza, wakwakhuza umunye intombazane. Wathi intombazane, hlala phansi mntanami ngoba uyangidistract. Wamkhuza kwathula kwathi qwaka eThekwini. Intombazane lokukhuza uamen ngoba naku ukukhulunywa ngezinto ezithile, wathi uyangidistract, hlala phansi mntana. Lento ayikho nje into eshayisa izandla kulento engiyikhulumayo. Engaboni lo baba ukhulile lo. Ngoba uma seyibandla fanele sibe nomoya wokufundiseka. Ngoba ake sithi vese bakhona abantu okukhulunywa nabo. Yini lento siyithathe siyenze inhlekisa? Mhlawumbe iweakness yomuntu le. Mhlawumbe vele ubuthakathaka bakhe lo. Then why sikhuzu amen okumenza ukuthi naye afile kwangathi she doesn't belong or akabelong la. That is why abantu bazothatha ikhwama behambe. Because nenza thina esishumelayo ngathi singama judge, we are so judgmental. Uma sikhuza something ebandleni ubangcwele akusikhona ukuthi siyabahlulela. Asibahluleli kodwa we want to bring order
endlini kaNkulunkulu nanokwazisa abantu ukuthi evangelini sihamba kanje, siphila kanje. Sisuke singashayi abantu abathile. Yekeleni ukuthi sishaya abantu. Sifundisa izwi likaNkulunkulu. Vele ukushayeka vele kuzoba khona. Abebalalele ubaba uBishop uthwala ekseni on live kwi live stream. Uthi ubaba uBishop ngimuzwe kahle. Uthi vele ivangeli alizile ukuzokwakha abangane. Sizange uzokwakha abangane. Ivangeli sizoshumayela fanele lihlabe umuntu aswaye lithi iBhayibheli bathi emva kokuhlatshwa yizo. Vele somehow ivangeli lizokuhlaba uyathanda awuthandi. Kodwa ukuhlaba kwalo alikukhiphi ngomnyango, instead likwenza ukuthi ube ngcono kakhulu kunakuqala. Haleluya. Iyezwakala lento engishoyo? Angisafuna ukubona lowo moya. Mawushaya amen nje mshaye. Ungashayi amen ukuthi batshele emfundisi. Ayiphele leyo nto. Ngeke sithi sakho umsebenzi kaNkulunkulu kodwa sebesicwasana thina sodwa. Yabo la akekho noyedwa umuntu esingamdingi ngisho nalomntwana ohamba la phambili omncane lo. Siyamdinga because kuyisibusiso ukubona ingane encane ekhulela phambi kwaNkulunkulu. Asitholanga opportunity thina ebuncaneni bethu sidlala phambi. So now uma ngabe kukhona abantwana bakhulela enkosini kulesizukulwane sethu kuyisibusiso bazalwane. Bona bashaya ithomo ila abantwana bakhule esontweni bazi ukuthi kuyathomoya into enhle mos bazokhula labantwana bamazi uNkulunkulu. So now as we are growing as a church, some of us thina sibuye sishayane sodwa. Ubona abanye abantu bangasezi indlela esiziphatha ngakhona bazalwane. Ngiyanicela ngomusa wenkosi ethu uJesu. La akekho umuntu ongcono kunomunye. Ngiyacela sebelieve lana nje siyafana singabantwana bakaNkulunkulu. We have our own flaws, we have our weaknesses, because vele ivangeli noma ibandla noma la enkonzweni lendlu akuyona yabantu abaperfect. Lendlu yabantu abanobuthakathaka kodwa abazolungiswa. Lapha kufana nase scrapyard la imoto yakho mabayishayisile emgwaqweni bayayidonsa bayise lapha. Babafika lapha ku panel beat ziwulayini izawungena ishawe iphinde ilulwe ipendwe mase iphuma lapha ngeke uyibone ukuthi bishayisile. So nathi ke njengoba sila size kuyi panel beat sikobokile. Hey bazalwana abanye sipotoke kakhulu kahleni bo. Sipotokile abanye sipotokile kodwa I want to rest assure you, just give us some time. Siyophuma sesicwebetela sophuma uzosiphikela ukuthi sake sangena kuma panel beaters. Give us some time, give us some break Nkosi yami. Sizo asikafinyeleli kodwa siyaya khona. No, asikabi perfect but we are striving for imperfection. Hallelujah. So give us some time. Mangithi give us some time. Angisho ukuthi hlala esonweni nawe phela ukuthinteke ngenye imini lisebenze likuhlabe izwi. Hlabeka phela nawe ukuthi hey kodwa sekukhulunyiwe. Ma umuntu nje uyahlabeka ukuthi ayibo kahle sekukhulunyiwe. Hallelujah. Ayibo hallelujah. Hallelujah. Ngicela nishalo uNkulunkulu ihlombe. Cabanga ukuthi bangizwile abazalwane kuswela namhlanje. Lento ngiyibukile igile ngithi nawu umhlolo. And uyabona ukuthi manje iya ngokusabalala igcwala ama branch ngithi angiunqande lo moya. Because iwona moya olimaza umsebenzi kaNkulunkulu la. Amen. Abantu asifani bazalwane. Silandwe ngendlela futhi ezingafani. Abanye nilandwe enkula. Abanye silandwe ngendlela eziningi, abanye silandwe sihlupheka, inhlupheko isibambile. Asifani singabantu. Omunye nomunye ulandwe ngendlela alandwe ngayo. Kodwa akekho ozela aperfect. Mangabe uperfect ngicela mntana sekhaya uthole ibandla laba perfect. La usendaweni errong. La thina sinama weakness, la sinama mistake thina. Isizathu esenza ukuthi size la njalo sizokhonza uNkulunkulu yingoba sifuna ukulungisa impilo yethu. Sifuna ukulungisa lokhu esibona empilweni zokuthi lapha samona uNkulunkulu. So sinabo abefundisi abashumela izwi kaNkulunkulu. Ake nisinike ni break Nkosi yami thina singakabi strong esibuthakathaka.
siyoze nathi sifike kwilevel yenu. Asizofika la nikhona. Net nje sinikeni ngoba nanikwa ithuba. Nilani khona nje ngoba nanikwa ithuba. Nathi sinikeni ithuba sizofika. Amen bafundisi. Batsheleni emabrancheni igili la nishumayela khona ukuthi umpostoli uthe siyeke ukukhuza size sime ngeenyawo. Uma ngabe kushunyelwe ngento ethile sibe sinezinto ezithile. Siyeke leyo. Lento inxosha abantu babuyisele emuva. Amen. Ngifuna ukuthi wonke umuntu okhona la from kwabancane abantwana abancane ukuya kubantu abadala yazini ukuthi ibandla enkonzweni la isontweni la njoba sizela size ngoba kunezinto esazenza ngenxa yokuswela ulwazi saba wrong samona uNkulunkulu. Ezinye zazo siyazazi ikhona nje ukuthi sisesenobuthakathaka bokuthi sifinyelele eqinisweni lakaNkulunkulu. Siyahlaselwa. Ezinye asihlaselwa yithina esingathathi izinto serious. Amen. Abanye siyazama for a few months siyakwazi ukusurvive, the other month sibuye sibe nobuthakathaka. Ushilo nompostoli la on Friday. Amen. Abanye sithi sesiphumile uphinde ubuyele. Ngoba khona emoya ama forces esilwa nawo asidonsayo. Mhlawumbe ngenzeka abanye sihlushwa imimoya ethile up until size sithola ibreak la khona umoya unqantshule kuthiwa unqaphukileke lo moya. Then ke sikwazi ukukhonza uNkulunkulu. Noma unganqantshula umoya kodwa still umuntu ngeke ezabe perfect. Ngeke. Waba perfect izulu liyakuthatha uyahamba uyekhaya uyophumula. Uthi omunye hayi kungcono ke ngingabi perfect ngoba ngizosuke ngihambe ngekhaya. No, kufanele sikulwele ubungcwele bukaNkulunkulu, kufanele sibulwele. Kufanele sibulwele ngako konke asidlaleni indima yethu noNkulunkulu uzodlala indima yakhe. Amen. Umoya wejudgmental ebandleni kaKristu awuphele. Hayi awuphele bazalwane. No, ivangeli akusilo kwahlulela abantu. Kodwa ivangeli lokulungisa nokucorrect abantu ngendlela yesu likaNkulunkulu. Ngizwakele. Ngikhulumileke nje ngobaba kubantwana ngishayeleni izandla. Amen. Nani bafundisi ningasabi. Libatshela ukuthi ebazali khona lento esoreni so umpostoli kade ayikhuza nathi la siyayibona ngoba lento iyawuchitha umsebenzi. Nizobona abantu baloku behafuka kanti deep down ngaphakathi abantu bayazazi ukuthi sinabo ubuthakathaka. So abangathi abantu sebezile kuNkulunkulu kube yithina futhi esibakhiphayo. Sisebenzele emuva mos. Asibakhuthazeni abantu. Kukhona ukuthi wena spiritually so matured ukhulile uyakwazi ukubona. Don't be harsh kubantu obona ukuthi banobuthakathaka. Mawumatured enough ngizokutshela about maturity man. This thing yokuthi umatured but when you see abantu aba weak abanobuthakathaka when we are ravers nomkhuzo wakho ukhuza ngenduku, that's not maturity. A matured person when he sees someone onobuthakathaka akatsheli the person on next to ukuthi lono. A matured person ulinda a moment la azothola khona lo mzalwane obuthakathaka amdonse ampingelele kahle ekhulume naye eye naye eside ethi mzalwane mntana enkosi inkosi yami ngiyaxolisa kodwa naku uNkulunkulu angambulela kona angisho ukuthi uyakwenza mhlambe nami ngenzeka ngiyibonela into zami kodwa nje ngicela ke sikhuleke umzalwane okhulileke loyo umzalwane omachoti okhulile akathi ebona umuntu omusha enobuthakathaka ayohleba ngaye beze bafa abanye abantu lapha abafakwa bazalwa yekeleni lento abantu beze bafakwe kuma chain prayer kuthandazwa ngamagama abantu kanjani why ningayi kubantu nikhulume nabo kahle then mani mfaka niyena ke ku chain prayer nokuthi senibiza igama lomuntu asikhulekise mfakeni ukuthi
nakhona esevumile ukuthi nginobuthakathaka Nkosi yami ngiyehlule, then niyamthatha niyamfaka niyamkhulekisa. Futhi layo lento enimkhulekisa kuyona iphelela kini, igcina kini. Mase sizakele futhi siyambonga uNkulunkulu ukuthi hey Nkosi yami nangu uNkulunkulu esebenza. Kuba injabulo ubona umuntu obenobuthakathaka empilweni edonsa kanzima. Mina anazi ukungijabulisa kanjani uma ngabe senimala ngaphambili nizobonga uNkulunkulu. Kunabantu abafika begula la, kunabantu hey abanye hey futhi uNkulunkulu hey, kunabantu abafike bambashile lana. Kunabantu bafikile la babhasulukile. Babhasulukile ingovu, babhasulukile. Namhlanje bayakhanya bahle. Banye bafike bangasebenzi, namhlanje bayasebenza. Buti wa mina lokho ngibolela ngakubhasuluka. Bolela ngakubhasuluka mos. Nasitwa mos. Ukubhasuluka niyakwati. Kubhasuluka. Yabafikile la babhasulukile. Ubona urayi mzalwane lona bhasulukile man. Hayi ubhasulukile ngovu lo. Mara sikwembu samatima sayira mihlolo ake lishapele ngimurana Jesu matso. Jesus. Abanye bafike bangasebenzi kodwa namhlanje bayema bathi ngizobonga uNkulunkulu. uNkulunkulu usengibusise bazalwane ngutholile anazi umoya wami ukuthi ngoba vele ngibizele ukushintsha impilo zabantu. I-calling yami ukushintsha impilo zabantu. Lento ngiyibizelwe ukuthi angikwazi ukudibana nomuntu enje ngize ngihlukane naye enje. Ngeke. Fanele ngiyibone impilo yakho ishintsha. Ongasebenza sebenza. Osebenzayo onganamoto athenga imoto. Namhlanje kunabantu abadrivayo la. eThekwini bengibusisa omunye usisi othenga imoto lezi ezintsha lezi. Ikhona le moto bathi Jeto. Brand new. Bayahamba ngepholo liphushwa. Nina bazalwana nimazi uNkulunkulu eshintsha umuntu, eshintsha impilo yomuntu. Bazalwane. Obaba beprotocol bese bafile lapha yana usuntuzani bafana. Obaba beprotocol namabhanji start ithi ihluthule labo baba nabo othola amabhanji ayenza nje. Kodwa namhlanje usisi usevela athi kuthi tswi angena athi kuthi kumnandi mos. Yilento ke esiyifunayo evangelini ukubona abantu impilo zabo ze-upgrade azitshentsha. Ake nishayele uJesu izandla. Nakho ngiyabonga bazalwane sengindlulisile into bengifuna ukuyindlulisa. Ngiyabonga umoya wami ngiyawuzwa nami uyavuma manje ukhululekile egameni lenkosi. Ngicela sithole izwi lenkosi Numbers chapter number 22 egameni lenkosi ethu uJesu. Nginamaviki cishe mangaki ngeze lapha eGoli 2 weeks. Ngi right? Na 2 weeks ngeze. This is my 3rd week. Isunday yami yesingakile. Nisemumva but ngifuna sibuke izwi lenkosi. Kukhona umoya engithemba ngiyokhuleka. uNkulunkulu wathi ngikhulekele lo moya kakhulu mina. Uthe uNkulunkulu you must pray for this spirit. Sikhulekele kakhulu le spirit. Lo moya uNkulunkulu uthe umoya wobuthakathi, the spirit of witchcraft. Lento isuka ekutheni mangiyokhuleka ngikhulekela abazalwane. There are people engine memory engine register yabo engaziyo ukuthi these people bafike abanye la be right. Kodwa ngokuhamba kwesikhathi benikela futhi. Kodwa ngokuhamba kwesikhathi izinto zabo zabe siziyavaleka. Sengiyazibuza ukuthi lo mzalwane ngiyamazi wayenegalelo ethona umsebenzi kwenze njani ukuthi uNkulunkulu go and pray for them because bavaliwe labo bantu. Bazalwane these days uma ngabe asikhuleki soyithola senkingeni ngempela. Lento yomthandazo angayikhuluma emoyeni ngizonitshela off air. Kunento engizoyiqala ngifuna ukuyikhuluma emoyeni because abanye abantu bathanda ukuthatha izinto bese bagijima aqala phambili bese ngathi into yakhe.
kanti i-idea yomunye umuntu nethi wezwa yena wabe seka-acta ngespeed. Ngizonitshela ukuthi yini le. So now abantu abaningi bayazi ukuthi, ngicela ningizwe kahle, ningabi ne-fear. Number one, fear not, because uNkulunkulu esimkhonzayo mkhulu. But kunento esithanda ukuyenza thina makholwa since sisindisiwe. Sinayo into yokudembesela noma sinayo into yokuthi thina since sisindisiwe izinto ngeke zisihlasele. Yena baba ushilo lapha Friday uMahlanga. Sinayo into, ningizwe kahle, angithi abantu abangamethembi uNkulunkulu. Asimthembeni uNkulunkulu, kodwa futhi siwavule amehlo ethu. Why kumele sivule amehlo ethu? Some of us kahle kahle bazalwane, we supposed to be somewhere by now. So somewhere somehow there is a delay ekhona empilweni zethu. And the delay is caused by abantu abaphilayo njengami nawe. Kunabantu abathena baqala bekuphonsa amehlo phezukwakho babona ukuthi impilo yakho ngathi iyaqala manje iyashintsha. Kukhona izinto baqala bathi uyahlaya. Into oqala bayishoyo abathakathi bathanda kabi ukuthi umuntu uyahlanya. Washintsha. Abantu bakuthanda lesikhathi usacela kubo. Ake ngikhulume la. Abantu angazi mina ukuthi kahle kahle empilweni bafunani. Uma ucela kubo bayathanda. Uma ungasacela futhi kubo bayacasuka. Ubuyele futhi uyocela bese bathi naye umacela njalo. Kanti umuntu kumele enzeni? Na ucela bathi ucela njalo. Na ungasaceli bathi usozenza ngcono. Kanti yini okufanele yenze umuntu? Impilo yami uNkulunkulu makayishintsha ngiba ngcono bathi awusezenza ngcono. Wayecela la kithi la. Sekahambela phezulu manje. Kanti yini ningangijabuleli ngoba phela bese nikhathele yimi nokucela kwami? Yini ningangibongisi ukuthi hey siyambonga lo nkulunkulu omthandazayo. Qhubeka umthandaza ngoba ngathi iyasebenza lento yakho. Ngoba ngeke bavume straight abantu ukuthi liyasebenza ivangeli. Ivangeli lohlezi libekwa amabala. Vele linjalo ivangeli. So now I want us to look ukuthi kahle kahle lento ye witchcraft. How does witchcraft operate kubazalwane? Kanjani sisindisiwe sino Jesu, izono zethu zithethelelwe sahlanjwa ngegazi? Pho ubuthakathi busebenza kanjani kumuntu osindisiwe? Ubuthakathi buyasebenza kumuntu osindisiwe ngoba kunezinto thina esingazinaki kodwa othola ukuthi ziyashaya. Njengento yokuthi uthi wena uthandaza kanye, wena mawuthandaza ebusuku kuyoze kusiyo uthandaza ekseni ngoba wena usindisiwe, umthandazo na uwenzile ayihambi njalo. Kunezinto okumele ngaso sonke isikhathi mawuke waphaphama ebuthongweni uthandaza uthi uNkulunkulu le noma ngathiwa Nkosi le ngiyayibopha, le ngiyayiqalekisa le. Nawuvuka ekseni uthandaze futhi until uzuba noma sobona ukuthi na inhlupheko iyahamba, izinto eqala ziba ungarelax mzalwa. Kuthandazwa ngisho sobona ukuthi kodwa uNkulunkulu sengikhululile, awukuyeki uthandaza Jesu. Bazalwane bayathandaza namhlanje balapha phezulu emoyeni, kusasa na bayabashona phansi. Tshela umakhelwane from now on asisayi phansi. Kunokuthi siya phansi siyakhuphuka bazalwa. Ngizofaka umoya wokuthi umthandazo wethu awuyi phansi kodwa umthandazo wethu uyanyuka. Hayibo ngiyezwakala yini la? Ngizofaka umjovo namhlanje kunabantu engifuna ukubajova ngomthandazo ngoba mina lento yomthandazo ngiyibonile iyasebenza bazalwa. Iyasebenzisa zosebenza. Umthandazo ukazi ukushintsha, umthandazo usazosebenza, uyabasebenzela abalikholwayo izwi likaNkulunkulu. Abantu abakholelwa umthandazweni
noma behlelwa izinto kodwa izinto ezibehlelayo azibehleli njengabanye noma sibehlela njengabanye kodwa i-impact yakhona ayifani neyabanye. Awumoya ongcwele ikishayisa imoto yomuntu ongakholwa, shayisa imoto iphela ibe ngaka, shayisa imoto yomzalwane kuzwakala ukuthi le moto ingena nge-full force yathi nje ku emotweni yakho kodwa nawuphuma the impact yesound oyizwile ayifani nalento oyibona. Yini indaba? Ukhona uNkulunkulu, ukhona ngomdala wensuku alithi iBhayibheli uluntu uIsrael ubusuku nemini akozeli akalali. Zithi zishayisile yashayisa imoto yakho, the impact yale moto beyikushayisa iza kodwa ingilosi zifike zime zithi ifike ithi ku nawehla igobeke kancane kodwa umsindo awuzwile wena mkhulu. Lo msindo kusuka vele kunjalo isuke ishayiswe kakhulu. Athi omunye pho wayingaphotoki njengalena ingoba wena unezulu, ingoba wena uhamba noNkulunkulu. Hey, kahle kahle bekufanele kwenzeke imesi kodwa because of mercy, because of mercy, because of mercy. Othi into ababili bathathu uthi mercy Lord, mercy Father, mercy, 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 mercy. Yabona thina silolo hlobo labantu ke olulandwe kwimesi safakwa kwimesi kahle kahle kushintsha position. We were in the mess but by his grace we were saved, by his mercy we were saved. That is why namhlanje noma sishaya asishayi straight, siqala kumnikazi, sishaya kumnikazi size kithi sesiweak. Ngake ngabona ubaba unomzane ediscipline ingane encane engaka, uyayishaya ubaba wayo wathi hlwa kanye yabaleka ingane yaya kumama, nayifika kumama yaqashwa ngomama ibamba umama. Lo baba nakayishaya kusho ukuthi umama nakangapha ingane ingale, ubaba avele ngapha nakeza ngapha, ubaba iyabaleka nengane ize ngapha ayimiyeka umama ifika ngalo mama. Lo baba noma sekayishaya ngoba umama uphakathi kwabo, lo baba ethi ayisazwakali kahle lenduku iqala ishaye kumama bese iyothinta kumntwana, nayifika kumntwana ayisenamandla. Injalo-ke into yabazalwa uthi uSathane nakashaya ziqala kuJesu induku, ziza kithi amandla azo asaphelile ayisezwakali. Kusala nje lokuthi kona siyezwa ukuthi sishayiwe kodwa ayizwakali. Neyimoto zethu nayishayisa i-impact ayisho ukuthi le moto ingene nge-full force, iyaphotoka nje, iyagobeka nje bese iyahamba. Zalwa mercy. Hey, sifunda Nkosi yami. Ngaze ngaba semumve Alex uNkulunkulu lenyanga pray and bind the spirit of witchcraft. I've started my prayers engangikwenza many years ago. Ngiseso brother, I've engaged kuma prayers certain hours engeke ngiwasho ngoba bangaze bangilalela endleleni. Uthi ukhuleka ngesikhathi esukuthi le is on my private time. Kunama prayer engikwenzayo. I used to do those prayers long back then. Seso brother, seseinsizwa ngizinikezele kulento yokuthandaza. Umthandazo kusa mina ngibuya kude nomthandazo. Umthandazo mina ngubonile mina ngisebenze, mina ngaba ngisaphili, mina bekade ngashona.
mina ayikho into engazanywanga ngayo. Poison, ibhamo, ama-accident, ayikho into engazanywanga ngayo. But kuzo zonke ngiphume ngingananto. Muhle uNkulunkulu. Now I want us to look at the word this afternoon bese siyakhuleka. Kusasa siyavuka emsebenzini. Abangasebenzi ngicela ukubapha umsebenzi kuyifem kaJesus ukuthi kusasa bavuke bayowakha indlu kaNkulunkulu. Ngicela ukunipha umsebenzi. Mhlawumbe umsebenzi wakho ungakhululwa ukuthi uhambe uyosebenza endlini kaNkulunkulu. Ngiyaqhutsheka kusasa ngiyaphushwa very strong. Ukhona ufundayo funda sis ikhona something engiyipick up ayo in a spirit. But manje inkinga ukuthi already engqondweni yami sekulale message. Kodwa kulungile uzongisiza uNkulunkulu. Numbers chapter number 22, sorry. Numbers 22 noma ungafunda from verse number 1 to verse number 10. Angazi noma uzofika na ungafika uma ngingakhulumanga ngakuphazamisa. But ngicela nje ngicela abazalwane bangiphe indlebe. Ngizongena nje kuma key points ngifuna ukukhuluma ngawo. But abazalwane ngicela basilalele kahle the story saka Balak no Balaam. Ngicela amagama lawo siwabambe kahle futhi sikwazi ukwahlukanisa kahle. Kukhona uBalak bese kuba khona uBalaam. Ngizochaza masengena endabeni ungafunda konje abakuphi igama bathi ubani ufunda Boni nami ngizumfundisi ungamblame umpostoli nami ngizumpostoli athi Boni funda Boni. Isihloko sendaba uBalaki ulanda uBiliam. uBalaki ulanda uBiliam. Abantwana bakwaIsrayeli bahamba bamisa emathafeni akwaMowabi ngaphesheya kwaJordani ngaseJerikho. Yes. uBalaki indodana kaSipori wabona konke akwenzile uIsrayeli kuwo ama-Amori. uMowabi wayesaba kakhulu abantu ngokuba babebaningi. uMowabi waba nosizi ngenxa yabantwana bakwaIsrayeli. Yes. Mowabi wathi kumalunga kwaMidiyani, manje leli bandla liyakukhotha konke okungakithi nxa zonke. Njengalokhu inkabi khotha utshani bedlelo. Yeah, Balaki uIsrayeli lo okuthiwa nakafikile uyakhotha kadlala. Ukhotha kungasali next. Maye kodwa ivangeli lalensuku kuyasala man. Ngaleza insuku ukushwela ivangeli kuneyimvuselelo. Lalifika ivangeli likhothe konke lingashili utho basindiswe bonke abantu etendeni. Efikile uNkulunkulu. Onkosi sibuyisele kulezo ikhathi. Sikhothe konke. uBalaki indodana kaSipori wayeyinkosi yakwaMowabi ngaleso sikhathi. Bamba ke from lana ke ngicela ukuthi ungiphe indlebe sekuchazwa abantu nama position abo nama backgrounds abo nemindeni yabo ukuthi ubuyaphi lo muntu njengoba enza into eso usukaphi lo. Number 1, iBhayibheli isihloko sikhulume ngabantu ababili, uBalak oqala, owesibili uBalaam. Now uBalak lo sesiyatshelwa ukuthi ke uphuma lapha esizweni sakwaMowabi. uMowabi isikhathi asikho angangeni kuye. Ngelela azofundisa ngabantu bakwaMowabi. Sizwe sakaMowabi. Abantu abanonya. Abantu abangawafuni amakholwa. Ubezwa even becommenta on social media ukuthi labantu abasifunda. Yonke le genge ethi indoda yasonta usontana uyindoda. uMowabi lo. Because you can't say
indoda isonta anti kuthiwa uthi omunye nakangena kulento ethi hey labo babalekela ukuzothenga utshwala labo bakhipheni lapha esontweni bazothenga utshwala. Kusho ukuthi ngamagama you see ukuthi thina abantu abamnyama silimele kodwa nkosiyami uNkulunkulu akasisize. You see our own black people silimele. Uyazi ukuthi abanye bangayenza ibe yi-joke but deep down in their minds there are people abazi ukuthi umsebenzi wendoda ukuvuka iye emsebenzini isebenze mayibuye emsebenzini ihambe yophuza utshwala. Kunabantu who believe in that. Ukuba indoda uphuza utshwala, ukubhema ugwayi. Ukuba indoda ukuba nabafazi abaningi noma nentombi eziningi then uyindoda. Mabakhohlisana bathi hayi kodwa mfana ayi uyingwenye. Shanga 5 yonke. Bathi hayi mfana yabona mawuphethelwe yamntwana mawubambe na lawyer hayi uyingwenye. You see ukuthi the way silimele ngakhona la because we grew up kwi-environment enjalo kwi-society ethi mawuyindoda fanele uye entabeni yokwaluka then you are a man. Kwezinye indawo mawungolukanga nje ayawubekwa ndawo. Kuthatha umfana omncane ubaba omdala olingana nawe ngifundisa umgaga angabekwa ndawo simply because akayanga kulezi zinto abacabanga ukuthi ukuya kuzo sikwenza ukuthi ube indoda. Ukuba indoda akusuko ukuyokwaluka. Ungaya ekwalukeni ubunjalo bangaka ababuye kwalukeni kodwa still akunalutho. To be a man akusukwaluka. To be a man akusuphathisipha. To be a man basalwane. To be a man masikhuluma ngendoda nasithi this one is a man. Nasikhuluma ngendoda hayi basalwa engani bathi bangamadoda kodwa babalala nengane ezincane kodwa bathi bangamadoda. Ngani bathi bangamadoda kodwa bashaya abantu abangakwazi ukuyilwela kodwa bathi bangamadoda. A man will never fight and beat a woman. Go and beat other men. Uzobona ukuthi kuba indoda yini. Kuba indoda kusukushaya umfazi ngesiphakela umlahle phansi bathi uyindoda. Hamba shaya amanye amadoda. Hamba thola intanga zakho then ubuye usitshela ukuthi uyindoda. Kuba indoda. Sengena kwezinye indawo ngafuna ukungena kuzo. Ukuthi abantu abalapha they have a bad influence. But social media abanye they are joking but abekho aware ukuthi lama joke abo asabalimazeka ngakanani abantu. They are just making a content bayasijokela. Now these young men they grew up knowing ukuthi kuba indoda ungayi esontweni. Labafana abancane abakhulayo nabathi abazala sambene esontweni mama nangi kereke ngoba paradise kina ngoba paradise mfana keso mfana kithi rithoma ka Modimo bolo batla uyidlala ha batla uyidlala ube uye muse wa mabaka uya kwa ulobaphala libo sanso thome ka Modimo my son ska tshwana le babangata di career tsa bona di fedile ka lebaka la uri ba bapetsi bolo ba sina Modimo. Thoma ka Modimo ha o tsa ba re ngwana mo kerekeng wa tsamaya o bapala bolo ba mo tlisa mpostolo wa rapela Modimo tsamaya le yena mo pate tlasa letso la hao a fihle musa wa mabatle a bapale mshimane a bapale bolo tswileng hey basalwa ha o tsamaya le Modimo la o fihla mathateng la o kena mathateng mara ha o tsamaya le Modimo Modimo a gona Modimo a gona o etsa dintho. Yes, Jesus. Athi makalano thumo wapho ufike kahle kuloko. Fika kahle uma waphi ngoba iyafifa impi kaJehova. Yabona bonke abantu abadila nobuthakathi
ababhizi ngempilo yakho, abakhambele ebantwini ababiza igama lakho ebusuku, babhale igama lakho ebusuku, bakufake kuma-prayer items abo, bayathakatha bazombona kahle uNkulunkulu esimkhonzayo. Oh, yes, Lord. Faka igama lomthakathi kuma-prayer items. Thandaza ukukhulekela umoya, yakela igama lomuntu. Baba, ngiyawukhulekela umoya so kukhulekelwa umoya. uPetru nangiyamlapha kwizenzo 16:16. uPetru kwakunentombazane elithi iBhayibhili, le ntombazane yayikhwelwe umoya wamadlozi, umoya wabaphansi. Kuthiwa le ntombazane kwathi nakuvela abapostoli ngehora lomkhuleko, abapostoli bayothandaza, nale ntombazane ikhuphuka nesituku izohlangana nabapostoli. Abapostoli nabo bahamba nesituku, kuhlangana isituku esihamba nabapostoli sizohlangana nesituku esihamba nentombazane ekhwelwa umoya wobungoma. Yaqala intombazane yamemezela, yathi kusituku, laba bangamadoda kaNkulunkulu abashumayela izindaba, uNkulunkulu phezu kusho intombazane ekhwelwe umoya, ngoba amadimoni ayathanda awathandi, ayasaza, ayasirecognize. Siyaziwa emkhathini, siyaziwa ngaphansi kolwandle, siyaziwa ngaphansi komhlaba, amadimoni ayasaza. Yakwenza ngosuku lokuqala bathula abapostoli baphethe iBhayibhili baye emkhulekweni. Yaqala intombazane hora lomkhuleko, and ubheke, ngifuna ukuthi ubambele, uyibambe le nto ukuthi why lo ntombazane athakethe le hora lomkhuleko. iBhayibhili alisho lutho ngamanye ama-hour, kodwa kukhulunywa nge-hour lomkhuleko. My question is, why this girl, iprofeto zakhe ziphume makiwa mthandazweni? Why ntombazane ubhule noma uhlole makiwa mthandazweni? Day number 1, yathi intombazane laba madoda kaNkulunkulu ashumayela ivangeli bamameleni. Kusho intombazane bandlula abapostoli baphethe izwi, baphethe iBhayibhili baye emthandazweni. Yafika indaba yasha emthandazweni, kwathandazwa, kwakhuleka. Abuyela emuva abapostoli bahamba nesituku. Ngakusasa yavela futhi intombazane yathi, lalelani, laba bangamadoda kaNkulunkulu ashumayela ivangeli, balaleleni. Umbuzo, i-crowd ayisabuzi ngani na ukuthi wena njengoba uthi silalele laba, wena uyobalalela nini? Njengoba ubhizi nje uyobalalela nini? Hey, yabona, ngifisa ukuthi ukube ngangakule crowd, ukube ngangila kule crowd, ngangizobuza ukuthi wena sisi uyobalalela nini njengoba utshela thina nje. Ngosuku lwesithathu yenza the same thing. Laba madoda kaNkulunkulu ashumayela ivangeli, balaleleni. Kwasho ukuthi sayikwenze kwaze kwafika la khona esingeke sayitolerate into yamadimoni. Lalelani ngimtshele bazalwane, isikhathi sabathakathi siphelile manje. Nikwenzile sathula, navala izinto sathula, naloya sathula, nafaka izichitho sathula, nayenza yonke, nasiginqa ngey'moto sathula, sibuye ibhedlela sathula. Hey, this time asizukuthula, this time siyaphenduka. Oh, yes, Jesus. Ushapaha sethe Oh, hallelujah. ikamando saya. Hey, nikwenzile sathula, saqhubeka sayikhonzela uNkulunkulu, nangayeki, naqhubeka nabopha iy'mali zethu, navala iminyango, nasilahlekisela ngemisebenzi, nathumela otikoloshe, nathumela izinyonga, nathumela yonke into. Right now, namhlanje ngiyamemezela, we can't take it anymore. We are turning things around. Glory. We
We are turning things Oh, around. yes, Jesus. We are turning things around. Yes, Lord. We are Yes, sick and Lord. tired of witches. Sick and tired of those people who practice witchcraft upon our lives. Today is today. Today is today. Awuthina mina bathathu uthi yabona le nyanga le. Yabona le nyanga kaMeyi. Yabona le nyanga kaMeyi. Ngiyamemezela. Ngithi bonke ababhizi nempilo yakho, ababhizi ngobuthakathi, ababhizi bayakuphephetha, ababhizi bakufakela imithi empambaneni zomgwaqo, ababhizi babopha into zakho. Nithi kule nyanga kaMeyi, kule nyanga kaMeyi bazosibona ukuthi kahle kahle singobani. Oh, setwele. Hayi Dwala. Bamba. Abapostoli baye emkhulekweni. Ihora lomkhuleko. Ihora lani? Lomkhuleko. Ihora lomkhuleko abapostoli. Baye emkhulekweni. Baphethe izwi likaNkulunkulu. Madoda kaNkulunkulu hamba phambili. Abazalwane bamba ngasemuva. Yaqhamuka intombazana. Nayo ihamba nesicubu. Kukhona abantu abakholelwe kulamandla ale ntombazana. Bathi asuke yashaya lo mntwana lo. Hayi ngeke lo mntwana hayi lo mntwana uyaboniswa lo. Lo mntwana ukutshela izinto ungakavuli umlomo. Bampraise bamphakamisa njengoba namhlanje bephakama nje even ku social media ezishaya isifuba umuntu esho ukuthi mina bebe nayo le ntombazana into ebuhlungu ngalo ntombazana lithi iBhayibheli wayenza inzuzo kodwa inzuzo yayingezi kuyi kodwa wayenzela abanini ngamanye amagama kukhona bebam remote control kukhona bebamphethe ngamanye amagama lo wayesebenza lo bafaka imali ingezi kuye ithathwa abanye abantu kodwa yena uyasebenza uyena otshela abantu izindaba abantu nababeka imali phansi imali yakubanini ba namhlanje zonke igcila all the slaves bonke abanomoya wobugcila ababoshiwe namhlanje uNkulunkulu uyabakhulula ngegama likaJesu. Thank you, Lord. Oh, hallelujah. Oh, Singaphela Jesus. singaphela yabuya intombazana kwasuku alandelayo kwasho ukuthi ngalolo suku lolo uMpeter umpostoli asukile indoda kaNkulunkulu wathi uPeter I can't tolerate this wathi uPeter I can't take it anymore wathi uPeter lena ngisayibekezeleli le ngoba siyabayeka bazenza izinto kodwa sizwe ukuthi khona into abayenzile kodwa siyithulele nje baphinde nange hayi bazalwa abathakathi nabakuphonsa nangabe ungumzalwana nayo i-discernment when the spirit of witchcraft sikuhlasela siku-attack noma ungazi ukuthi ubani okuhlasela kodwa uyezwa ukuthi ikhona into enzakalayo la uyezwa ukuthi nasebusuku buyaphela ubuthongo uyezwa ukuthi ngathi kunesichithonyana kule nsuku noma ngifika phakathi kwabantu abantu bayasuka bahambe kunesidinanyana ingoba kunabathakathi abakudlisayo ebusuku abayeyi bazalwane umoya ongcwele abanye kuthelwa eminyango abanye kuthelwa emageyidini banyathela lento abantu bayongena naye emsebenzini nawufika emsebenzini abantu bayakhathala abantu bayadinwa uba nesidina uba nje nesiqhwaqhwa uba nje nento nje ongayazi namhlanje ngithi mina egameni likaJesu waseNazaretha the spirit of witchcraft shall be crushed. Thank you, Jesus. Oh, Jesus.
nje Nkosi singababoni senza ngabo ngoba singabantu ngoba phela mawumuntu indalo yokuthi umuntu ayipheli. Imagine sengazi la ukuthi ubani oganga njengoba nginibeka izandla usho ukuthi mase kuyi10 yalo muntu oganga ngizombeka isandla ngizombeka ngihleka ngeke umuntu phela nami ngeke ngisakubeka izandla njengabaye ngizakuvuphula la empandleni ngithi ngegama likaJesu Kodwa ngcwele ngegama wena abanye nangibabeka kanje wena sakho sijikala ngegama likaJesu. Omunye avele ngapha nangigama nangathi ngiyaphenduka nithi ngegama likaJesu. Bathi abantu hawu umfundisi Hallelujah. umfundisi nakathandazela abanye ayishisa mpamu uyayishaya ma kanti mina sengiyazi ukuthi lo mthakathi uyaganga lo abanye ngithi in Jesus name in the name of Jesus kodwa nobuso nangibabeka izandla uyasmile in the mighty name of Jesus kodwa nangifika kulaba ngithi ngegama likaJesu waseNazaretha wisumkhulu manje uNkulunkulu ngoba enguThixo ezinye izinto uyasifihlela zona ngoba uyazi uNkulunkulu the danger of our tongue, the power in our tongue. Mina abafundisi afsign noNkulunkulu ukuthi ngowami umlomo ngeke ngize ngisikhiphe isiqalekiso. Umlomo wami ufuna ukukhipha into eyodwa isibusiso kuphela. It might take time when I pray for someone ukuthi athole breakthrough, but it might take days or a day mangakhuluma kabi. Ngiyakutshela akumelanga nje ngiqale, akumelanga ngisho noma kuthiwa ungicasule noma kuthiwa uthene angikwazi kumele ngiwuncenga umoya wami ngithi thula moya wami thula ngizwe ukuthi kodwa inyama ifuna uku-acta kodwa fanele ngithi thula moya wami ngizwe ukuthi yabo lo mzalwane ongilimazile kodwa ngithi thula moya wami thula moya wami wena ulale Petru ihora lomkhuleko amadoda kaNkulunkulu ayothandaza eqhamuka intombazana lalelani laba angazi wayini khona nevive inophindaphinda kwezinto laba abantu bakaNkulunkulu ophezu konke amadimoni ayazi ukuthi uNkulunkulu asimkhonzayo uNkulunkulu ophezu konke abazalwane bodwa abangazi lalelani angikhumbuza omunye angangena eteksini manje angifuni ukuya ebackseat manje kungena umuntu omdala ethi lo baba ngiyacela mfana wami nethi ukuthi ngicuphe nje la kulesi lapha amadola amayahlupha akungicela ndodana uyohlala emuva ngihloniphe nomuntu omdala ngithi okay no kulungile dethi ngishifte ngemuva uma ngiya emuva mina ngihlale la lo muntu ungasefasteleni
ethikime or ahlale ewindweni mase ihamba itaxi akakhulumi ethikime athi cela uze ngapha uhlala la sengizokwehla ngithi mina sizokwenza njani mama manje bese ngithi okay kulungile ngiphakame achiefte ngasewindweni eze phakathi bese ke ngiyangena ngiyohlala ngasewindweni laleleke basona sihleli ngasewindweni i-taxi ihamba i-taxi yabona no 15 minutes i-taxi ihamba aqale lo eqale kudlala amahlombe yabo ngithi mina hayi mhlambe udansela lengoma ekhala itaxi mina hayi omama basegoli phela bayazazi ngithi mhlambe ushaya imahedla kamahedla ushaya kamahedla kanti akashayi kamahedla uyasha lo muntu aqalathi yabona kusho manje lesi sivivezela kakhulu lesi kuthi kusuka manje bese kushaya kuthi yabona kuthi hawu kuthi kusuka abenze kakhulu ke lo mama manje enze kakhulu manje hey nami sengisondele ukuthi hey kwenzakalani manje kuthe thu kimi ngiyazibuza ukuthi lo muntu uright ngisondele ngicinga ngithi mina sorry uright mama evele ethi yabona leli hlo elithi avevezela amahlombe wathi washaya ilokhuzana isithi lengaphambili wathi driver ngicela ume kahle lapha phambili ngiyehla wathi udriver we mama uthi ngimephi la uthi ngeke ngizoswa nje ngime nje ku freeway uthi ngimephi la wathi ngicela ukwehla la manje uthi nosiswa ngapha mama wenze njani thatha nanka amanzi uphuza athi hayi mntanami hayi bese ngithi ngathi ziyakhala la ngizwe ukuthi ziyakhala la bese ngithi ke ngihleli ngasewindweni ngenhliziyo ngithi khaba basuka rabaya roshatale makaba indosha pakanda ngithi kancane mandele boss engibone umlomo wami uvevezela ebona ukuthi ngiyathanda hey uyabona lapho athi uya endaweni yakho mfana uya ngiyashisela ngiphakame futhi eshiftele ngasewindweni ahlale wini alivule lonke akhipha ikhanda athi omunye usesi mewe hayi khona mama uribulayisa athi kunzima etaxi akhipha ikhanda uthi asuka what ngambona athi gwili uthi asuka wathi driver ngishilo ngathi ngicela ukwehla wayimisa udriver itaxi makehla ejikela ngapha umhlanzo akasafuni lutho ke lapho wehla shayisa abantu waphuma khala wafika waguqa phansi washaya izandla bathi ke abantu etaxini bhuti kanti wena umenzani lo mama ngithi hawu benginani nje bazalwane ngingamenzani athi omunye usisi hayi abuthi uchiswa kinithotsa hayi athi hayi wena whatever oyitshwering itshware fela jwang awu ngathi unginikeza ipower ke lo sisi nakasho nje ngavela ngathi ngitshware Jesu bathi umzalwane ngathi yebo ngisindisiwe wathi udriver hayi cha uyakhuleka nsizwa wehla isango ngayibuza kodwa ngalelo langa ukuthi kwenze njani namhlanje sengiyathola ukuthi nakudibana imimoya emibili kunomoya okumele wehlele ngenzansi ngoba kwazi imimoya emibili mesihayi bazalwana hayi ngisala namanje ukuthi akwazi kulo moya kume eminye imimoya ibiza igama likaNkulunkulu
bese kuma nathi sibiza igama likaNkulunkulu. Akukhonakali bazalwa, ngoba lemimoya mibili, kunomoya omkhulu, kunomoya omncane, nakuhlangana amandla amabili. Yabazalwa, is power against power. Amandla kuya amandleni, akwazi ukuthi singabamba. I refuse. Akukhonakala, akukhonakali. Ngiyala bazana nabemala babiza igama likaJesu, kodwa ngiyala. Akukhonakala kule nsuku, sikuyinsuku lapho uJehova ufuna bazomkhonza ngeqiniso nabazoshumayela ngeqiniso. uNkulunkulu ufuna abantu abazothi cha, thina lena sitha. Hayi, kunale challenge engichazayo evelayo lapha ku-social media. Kuvela uKapiteka athi nontombazane cha, kuvela u-FNL cha, kuvela u-Odi cha, kodwa nakuvela iNedbank athi nanzo nayo nakha. Nathi nakuvela lezi okungasizo ezihamba nale yethu, hayi bazalwa, nakuvela beme-pulpit kodwa bangabizwanga uJesu cha, nakuvela abaprofita ngomoya yasemanzini cha, nakuvela laba sithi cha, kodwa nakuvela abagcotshwa abathatshisa emazulwini sithi nakho. Tshela umakhelwane nakho yiyo le esiyifunayo. Sifuna leli vangeli elihlukanisa umuntu nesono. Sifuna leli vangeli elashunyayelwa okhokho bethu, obabupheli, obabugidi, obabuqinisa. Sifuna lelo vangeli elashunyayelwa obabugubhi, obabumsisi, obabumaswanga. Hey, sifuna ivangeli elashunyayelwa obabundebende, obaburalhulele. Sifuna lawo madoda kaThixo, nasithola lona sithi nakha lesilifunayo. Sesiyathanda yabazalwa, azobuya amandla ebandleni. Ngiyanitshela lento, ngiyayiprofetha ngoba ayikafiki, kodwa ngiyanitshela there is a great revival. There is a revival that is coming. Hey, ngisaba imvuselelo zogcina, Kuyobe kuma abafana abangaka, abafana abangaka begcwalisa istadium. Bathi abantu lo mfana emncane kangaka uzigcwalisa kanjani istadium? Babuka umuntu kanti into ayikho ntwini, kodwa into ikuThixo. Shumayela amantombazane kule nsuku, kuyoshumayela amakhandiketi, shumayele uma igqoka ikwayi estage, ubona ngathi lo mntwana uzowa lo nale kwayi ahambe nekwayi athi uJesu nguye izolo, uJesu nguye namhlanje, uJesu nguye naphakade. Bathi kodwa le ngane Nkosi yami yathathwa aphile, ithi nayikhuza imimoya amadimoni ehle. Obaba abadala amadoda emisi kumanifesta amadimoni, amanifestiswa intombazana, ngoba into kaThixo ayinandaba neposition yomuntu, ayinandaba ukuthi wena ungakanani, ayinandaba ukuthi wena uphethe siphi isikhundla la usebenza khona. Into kaThixo eluthandaza. Hey, kunomama engimbuka kule nsuku, angimazi lo mama ubuya, kodwa ngisathi uyilandele into yakhe. Yakhuluma lo mama, umzalwane akayihle ngulube. Uthi lo mama umzalwane akapeyida kachathi, ngoba uzodunisela ingilosi. Uthi lo mama umzalwane akafaki isipeyidi, ngoba uzathutha kanti ingilosi mengapha ayidunise. Kanti into okudunusa into yabathaka. Abathakathi phela nababuyi kothakatha bayatshelwa kuthiwa ungabuyeli ekhaya uhamba ngofront,
ngoba ngeke athakatheke loyo muntu. Kumele uthakathe, usebenze ukhulume phezu kwethu, ukhulume mase uphindele emuva ulahlela umuthi ngapha ulahlela umuthi bese uhamba kanje uze uyongena ekhaya. Ubhasobhe izwe siphila kulona ingozi. Uzathi usahamba ngo reverse kanti lelo la ngabafana bamaphara bazondlula lapho. Uthi uthe abafana bamaphara bathi yinde uyawubaleka wa. Phakamise ngoba nguwithe balami kunento cela ningibambe. Kunento uNkulunkulu ayenzayo ngiyibukile ngathula, kodwa kwaze kwafika to my attention ukuthi ake ngihlale phansi ngiyibuke lento futhi ngiyilalele kahle, ebese ngiyambuza uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu kahle kahle wenzani. Yabona namhlanje ke ngithola iconfirmation, ngabona ukuthi uNkulunkulu uyalithanda leli bandla. Ebazalwane uNkulunkulu uyanithanda. Eagle Mountain. Yazi nginotice before iPassover kunama message uNkulunkulu beka wakhulu zathi iPassover. Waqhubeka uNkulunkulu iPassover indlulile iPassover, kodwa ngimangazwe lento uNkulunkulu sakhuluma into eyodwa. Different people i-message kodwa i-one. Yeba ngcwele sithandiwe. Ngiyakutshela sithandiwe ungeyibone wena lento manje. Kodwa mangibuka ngeso likamoya ngibona isandla sikaNkulunkulu sikhomba i-Eagle Mountain. Engathi uthi uNkulunkulu laba ngifuna ukusebenza ngabo ngibonakalisa amandla ami. Lalani bazalwane, la kule bandla kusayovuka abantu nathi esithi siyabazi siyomangala. Ngibona uNkulunkulu evusa omama bomthandazo abayothandaza ngalendlela yokuthi uma kuneyinkonzo ezinkulu kwezinye indawo bazothi shabalala sicela siyobamba inkonzo endaweni ukuthi kunemvuselelo enkulu, sicela usipha omama abathandazayo basebandleni lakho. Ngibona uNkulunkulu ezovusa the young lions, the lioness in this house. uNkulunkulu uzovusa abafana nje intwana ezothi nazime epulpit izibhodla umlilo. Shoo. Wo. Hey. Wo. uNkulunkulu evusa amantombazana amancane amakhankethi. Shekabaya. Yalabosa ya mama. Yanda labosa kababaya. Shinanda babosa. Wush anaya. Ebabosa. Ushamaya tadosa tea. Ukarabasota labaha. Yande ikabasota labaha. Ibanu uNkulunkulu evusa the young lions. Shatamaya. Ikatababosa. Hey! Ibanu uNkulunkulu evusa ama prayer warriors. Izinto zothi nayifika stadium
zisurround istadium sithi baba le stadium siyasibiyela ngomlilo baba le stadium siyasibiyela ngegazi likaJesu izinto ezothi baba badonsa abantu bakho siyabakhulula eMpumalanga sibakhulula eNtshonalanga sibakhulula eNingizimu eNyakatho baba sibakhulula kuzo zonke indawo ngibona the masses of people beza begijima ngathi kunento ebasunduzayo kanti umlilo wevangeli bazalwane uNkulunkulu kakashintshi kuyizolo kuya namhlanje kuya naphakade njalo umakhelwane ayikashintshi lento. Oh moya ngcwele, haleluya. Ola manda baba saya na hey ngibona uNkulunkulu asebenzisa amantombazana kulo mzuzu wokugcina ngibona uNkulunkulu asebenzisa abantu besifazane kulo mzuzu wokugcina hayibo ngibona uNkulunkulu elanda amantombazana emashibhini azofika shumayela uJesu athi mina ngangalali ngama-weekendi mina ngangizigcina sotshwala mina ngangizigcina sabafana kodwa uJesu wafika ngelinye ilanga ngilala embhedeni wangishaya ngombane ngavuka ngathatha impahla yami ngaphuma hey Thixo Jesus ukuthandaza abafundisi bami lalelani okwamanje ibandla linye kodwa lehlukahlukene celani ngizwe sengiyavala ibandla linye umzimba kaKristu kodwa wehlukahlukene ubona ngathi ukuthi wehlukahlukene lona umfundisi nakathola i-opportunity ushaya loya naloya nakathola i-opportunity ushaya loya naloya ushaya loya sishayana sodwa kodwa the unity is coming in the church where every man and woman of God they will stand united and preach the gospel. Omunye umfundisi wathi nakenza imvuselelo abazalwana bayutshelwa bazovele bazi ukuthi into yasekhaya leqala ngale baye khona nalikhala ngapha bathi abazalwane sifuna uNkulunkulu non-stop nayikhala ngapha bathi siyaya imvuselelo yemizuzu yokugcina abashumayeli bemzuzu yokugcina abanye banabashumayeli njengamanje basemathaveni badlutshwala kodwa uYesu umzuzu liyesihora labazoshiya utshwala kho bazoshumayela ivangeli ibona bazolanda imphefumulo eboshwe entshalweni moya ongcwele ibona abazolanda amantombazane adayisa imizimba ey'tradweni okhosathabayekeko ikhapasaya hey bazokhululeka abantu. Lo mzuzu wokugcina bekufanele ukuthi ibandla manje ngabe selikhala ngaphi imbolinye bekufanele ukuthi mangishumayela imessage e-Eagle Mountain uma uya kwelinye ibandla uthola ukuthi umfundisi wakhona beshumayela the same message uthi ulalela imessage akwelinye ibandla uthola ukuthi ushumayela the same message different places but one message siyalapho manje siyalapho manje siyalapho manje siyalapho manje lalela ngikutshela njengoba namhlanje sinabema ema-pulpit bayibiza ukuthi bayingcekuzi kaNkulunkulu kodwa babe baphethe ezinye izinto lalela uNkulunkulu ukuvumele ukuze abantu bazofinyelela ekumazini uThixo njengamanje uyathandaza ukhuluma ngoNkulunkulu ukhuluma izwi bahluphekile abantu ngaphandle abantu bayafona baze bashintsha amagama one KZN mina nje sengibizwa ngomkhulu Shabalala mkhulu Shabalala atholakala lapha ama-product wakho ngibatshela ukuthi akusuye umkhulu Shabalala umpastoli uShabalala
Nawuthanda ungathi ubaba uShabala, nawuthanda ungathi uPastor Shabala, nawuthanda ungathi umfundisi Shabala, akusho lutho kimi. Inqobo nje wena nawuzosizakala. Ama-product anginawo, ama-product angiwaphathanga. I-one product engiphe, i-one product engihamba ngayo. Bazalwana ngawo ama-product, nabawaphethe anginankinga nabo. Kodwa inkinga yami ukuthi mina uNkulunkulu usanginika i-product eyi-one. Anginamuthi wenhlahla, anginamuthi womsebenzi, anginamuthi womshado. Eyami yinye kodwa izenza zonke, izenza zonke. Ushana, hey, i-Omo Micro iwasha konke, ikhuculula amafutha, ikhuculula ama-stains, ikhuculula, ikwenza konke. Samakosaya Intalamando Intalababosikaya Yentelebosika. Oh, revive us once again. Revive us, oh God. Yebasala ngasipele numoya ongcwele. Yebasala ngasipele numlilo. Ngoba into esehlukanisayo nabaqambi mangabangalezintsuku amandla kaNkulunkulu angaxutshaniswa nalutho. Into esizayo kulezinsuku amandla evangeli elingamikiswanga nezinye izinto. Bangcwele into esehlukanisayo inkazimulo kaNkulunkulu ehlele phezu kwethu. Into esehlukanisayo uqobo oluvele phezulu. Asiyanga kwamanye amazwe sayofuna amandla, kodwa siye phezulu. Asiyanga komhlaba uyalingana, kodwa siye kwaZulu liyalingana. Siye phezulu sayolanda into yasemazulwini, salanda into ongananto emaphambi kwayo. Siphethe into umafula kuvalile, siphethe into umafohla, siphethe into okungenzeki kubantu kuNkulunkulu kuyenzeka. Siphethe into engafipheki, iyafohla, iyafohla. Yabona namhlanje ebusuku ngifuna ifohle kulo msebenzi owufuna ukhatha. Ngifuna ifohle kule imali zakhe ayiboshiwe mukhasitha. Ngifuna ifohle kulabantwana bakhe abadla ama-drugs yiramondo shaka. Ngifuna ifohle, ifohle labathakathi ababamba ikhaya lakho bashayeke phansi, bavume bathi uNkulunkulu walomama ngempela unguNkulunkulu. Shaya isandla uvule umlomo uthandaze. Makosa yendela bobosa ora papapasi okatatapa yantekeketele ripapaposotapaya ikatele montolo bobosa. Shaya isandla uvule umlomo uthandaze. Moyo ngcwele siyakudinga. Shana makosa teke epapapasotoporaka Rapapa Santa Ramanda, Ricapapa Bosoto Poyantelebe, Shekatani Babosaya, Shekatani Namabosa, Wona Namabosa, Wona Nana Mandele Bosaya, Mandele Bebesica Baba, Shaizatu from Mubamu Kulubu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Shalani izandla kakhulu uNkulunkulu. Oh, thank you, Jesus. For the last time simphindeni ngehlombe elikhulu. Oh, muhle uNkulunkulu. Muhle Nkosi. Qhubeleni isandla esikhulu uThixo wethu.
Thank you, Jesus. Whew. Oh, when Zilisulu Gaye no Shabbat Jehovah when oh, when Ganya no Shabbat when ake simshaya izandla kakhulu bangcwele. Ngifuna ukuthandaza kubeka abantu izandla. Kunabantu abaphelelwe amandla omkhuleko. Your prayer life these days ayimntana sekhaya kunzima. Uyazama ukuhlanganisa umkhuleko uthi lapho usuthi uhlangene la uvela udisconnect. Khathale kuphela ubuthongo uhlezi. Uyazibuza awazi wenze njani. Uloku uyaziquestiona uye vithi ubuthongo. Mawuthi phapha sekusile. Ulala ungazi ukuthi ulale nini. Uhlaselekile. Haleluya. Abantu abahlaselekile yiwo lo moya enkhuluma ngawo. Kunzima abazalwane uyabasenza uyabafila even in a spirit ukuthi they are no longer praying ngendlela bebathandaza ngayo. Abanye amandla aqedwe izinto abazilalelayo esikhulunywa ngabantu. Xa abazalwane nge-social media akusiwo wonke umuntu oshumela ku-Facebook oshumela ku-social media ufuna uthatha into abayikhulumayo. Lapha kunezingwenya egcotshwe emkhathini ezingakhuluma into uthi kwazi wakhuluma uba kanti ugcotshwe emkhathini. These days, choose what you listen. These days, don't take everything. Pray to God to give you the spirit of discernment. Nomunyaka wonke ungakhulekela umoya ukwahlukanisa umoya. Ngoba uma kukusindiswa sesindisiwe kodwa selenkinga sikakwazi ukwehlukanisa umoya. Haleluya. Mankulunkulu ibandla angaphinde alahambele aliphe umoya wokwahlukanisa ukuthi lo iwona kumoya kaNkulunkulu, lo ukhuluma into esazwe kodwa umoya akuwona. Ngoba sinemfanekiso manje ethi ayifane nathi ibe ngasithina. Nkosi siphe umoya bazalwane, lo moya wokuhlola, lo moya wokudiscern, you will never go wrong unaloyo moya. The other time boba basuke eThekwini bangidriver nge-airport. Masofika kwi-robot lokugcina bese ngena ku-freeway ngithi mina ningaphumi ngapha. Shayani straight siphume ngale. But hayi mfundisi lena ama-robot amaningi. Ngithi kubo asiphumeni ngapha. Masinyana omunye ubaba athi hey konje mpostoli wena. Bathi hayi phuma ngapha. Siphume ngapha. Ngase Springfield. Phuma ngale siyovela ku-N2. Uma bebuya babuye ngalomgwaqo mina bengithi ningaphumi ngapha. Ufuna ukuthi nibone ukuthi uNkulunkulu nje. Uma bephindele emuva nabasendleleni eqala itraffic ama light red.
ama-light blue basondela nabathi bathi angeke sindlule lapha bashaya u-10 baface the oncoming bashaya ama-light. The following day, it was Sunday, the following day on Monday bakhiphe isithombe senhlekelele yengozi enzeke lapho. Abantu basaphakile balele lapha bavaliwe bambozile. Bengakafiki emakhaya befone bethi mpostoli siyakuvuma ndoda kaNkulunkulu mina kwenze njani sengiyaphuma ibhano lami liyaphuma. Bathi yakhumbula ukuthi singaphumi ngapha. Mase sibele emuva siphume khona. From a distance sabona ama-light red above baba lapha ngathi kunengozi inhlekelele asazi kwenze njani. The following day on Monday mangibona iphepha nengene egarage nangithi bayikhiphe ku front page inhlekelele yengozi. uNkulunkulu uma unomoya ohlolayo okwazi ukudiscern, you never go wrong. Ukutshela ngisho ufika emsebenzini mangabe kusetshenziwe esitulweni sakho uzokutshela umoya. Makhona into othe mawudlula egate ungena kwaba khona something uzokutshela umoya ukuthi kunomuntu ochithwe la. Awuqamba manga lo moya. Sometimes I will be strong ukutshela loud and clear. Sometimes uthi nje undlule. Uma ngabe awukho sharp with discernment yakho uzomthatha kancane. Uthi mase kwenzekile uthi yazi ngiyizwile man lento. Kwathi baki uhlwile this thing. Mara kasikayina kiwona moya wa mudimo. I'm praying for the church. God have mercy upon us. We need the spirit of discernment. Fathers in the church, we need a discernment. Mothers in the church, we need discernment. Young people, we need discernment. Worshippers, intercessors, everyone, we need discernment. Preachers, we need discernment. Sikwazi ukuhlola abafundisi nathi siyinceku zikaNkulunkulu sizwe ukuthi namhlanje usuku lenkonzo ibizwe emkhathini le yanamhlanje. Ukwazi ukuzwa ngoba sometimes bafuna kunento engibambile. Sometimes inkonzo ikibophe. Now because lento uyayidiscern uyayifeel. And abantu bezwe ukuthi kune gap between wena nabo. Ubezwe ukuthi bakude. Sometimes ukuyafrustrate ukuvusele ucasuka. And now when you talk out of anger, ukhuluma nabazalwane leso sikhathi abezwa lutho kubo nje bezwe inkonzo nje inormal. Ngoba nina nikeni muzwe umoya abanye baze babanjwe umoya kodwa ubungekho umoya. Uma ngalo ukuthi kukhulekiwe umfundisi nakafika nje kusho ukuthi vele uyofika angene phezulu kweverse kanti umoya nje bonilutha nje. Mina mase ngifika ngimala ngithi kwelika moya ngithola ukuthi ayikho khona umoya obambile la. Kaningi nibongiqaphela. Anginokuthi badumisa ilotha bethe barola phansi la. Anginandaba nomrolo womuntu. Nginendaba ukuthi umoya the atmosphere ithini yona. Ngoba alishumayeleki kahle uma ngabe singabreakanga the grounds. Learn to discern the spirit. Sometimes niyasibuza ukuthi ningaze nithi kwazi wayibandisa umfundisi inkonzo kanti lutho hlola umoya. Ngoba nina oyi1 nakangathi nonke ukuthi no umusho ngani ngamuphi umoya. Nothi umuntu oyi1 nakangathi isikhathi eside seniyagijima. Before ugijima
Uqale uya deep uhlole uthi iwona lona ogijimisanayo lo moya na noma akusiwo. Uyothola ukuthi akusiwona umoya we-distraction, because amadimoni ayakwazi ukudistract inkonzo. Ngomuntu oyi-one nje, 1% azenza ngathi usemanade athi umuntu abazalwane uyangena sebaguqe ngamadolo. Akekho kunedimoni le-distraction elithunyelwe ukudistract abazalwane kwiprayer bese bayekela ukuthandaza bangene emoyeni kanti akusuye umoya kaNkulunkulu. Hlolani omoya, hlolani omoya. Yeke ningizwe manje, kodwa the day uzothi dipstick ikufaka deep manje uzoyizwa lento umpostoli ayisho. Nayi lento umpostoli bekayisho. Sometimes abanye abantu sithi thina sikumoya sithi singenile emoyeni sithola abanye abantu basibukile. Uthandaze kakhulu uthi unamadimoni yaza kangeni nasemoyeni uzubiza ifire uyondlula ngakuye. Uthi haya uzenza ngathi usemoyeni kanti uphonsa umlilo. Haya azana phela banazi indlela zokuthandaza phela. Uyabona ngathi wena ethi umsalane hey kama likaJesu, hey kama likaJesu, hey in the name of Jesus, uhasha umlilo. Leso sikhathi inkosi mhlawumbe umuntu uthule nje ngempela kawuzwa. Haleluya, haleluya. Sisize Nkosi kule nsuku zokugcina. Mayi liyadukiswa ibandla, hey mayi liyanhlanhlatha ibandla, hey manje liyaduka ibandla. Niyabona base sengivala, ngicela ukuvala. Uyabona umoya kaNkulunkulu bafundisi, umoya ngcwele sometimes nakehla angehla kulapha one song. That is why nani fanele nohlolo umoya. Niyazi nina nike niqale ingoma, niqale iculo aba eliconnectisa abazali baconnect abazalwa. Ulidonse ngoba nina inkinga ama-worshipers walensuku. Mekufanele niworshiphe nina niba kulontuzana. Ngizoyithi yini lento eniyenzayo? Ama-worshipers alensuku ngizothini kunegama elingibalekelayo ngifuna ukusebenzisa. Baya-perform. Thank you. Be careful umoya wokuperform. A performer can sing 5 songs. A worshiper can sing one song. One song will change the atmosphere. You don't need to sing the whole album. One song. And you need to learn this thing yokuthi a song oyiqalile la connecta ibandla musu kuyikhatha ugijimela nina nike nimlimaza umoya ngcwele sebangenile abazalwane bangena abazuthi inkosi yami lendumiso yena umntwana bangena abazalwane ayikhathe lo ayinqampulisa ingoma aqalene lenye iqale phansi no keyboardist naye lapho uzolibeka athi ndwi angangeni siyalimala siyaphuma emoyeni yini ukungahloli. Bantwana bamanidumisa uwavale amehlo uthi bazalwana ke siphakamiseni izandla sivala amehlo kwesidumisa uNkulunkulu wena bese uvale lodwa ngoba uma uzoba umdumisi uwavale omabili amehlo ngeke ubabone noma sebaconnectile labona usukhatha ingoma na ubone ukuthi baconnectile musu kuyinqampuli yeke ngoba ngale yodwa uNkulunkulu ngalolo suku i-anointing ihlele kuleyo ndumiso kuleyo worship song le. So learn to discern the spirit. Uyinkosi yamakhosi ungumdali omhlaba zonke izizwe
Akandize ngaphambili ngifuna ukuthandaza. Lonke izizwe ubukhulu akandize ngaphambili ngifuna ukuthandaza. Uyinkosi ungumdali mighty Jesus. Yeah.